Sanibonani guys, Nqobelani Phathele Mazubela eIthonga ngomhla ka-19 September. Hayibo guys, uNjinji usehambile-ke wayaphela kwinyanga le yoGumede eyocela phela ukuthi hayibo indodana wami uSanele kuzomele aphinde abuyele emzimbeni wakhe phela njengoba nje elulama. Useyasho-ke uGumede ukuthi lalela, ungazizwe usheshe nje ubale nje amachwane inkuku ingakachamuseli. Unesiqiniseko esingakanani ukuthi uBanele usazovuma ukuthi aphindele emuva? Uthi hey, sikhulumile nomfana, ushilo umfana ukuthi umfowabo uzobuyela endaweni yakhe ebese yena ephinde emuva. Wathi hey, weNjinji, wena mengase kuthiwa manje uyahamba emhlabeni unikezwe ithuba lesibili lokuthi uphile, ungalidedela? Ayi, uNjinji wacabanga wathi kodwa umfana uthembisile ukuthi uzomvumela ukuthi uSanele abuye. Hayibo guys, umane nje wasekhuluma nabantu abaphansi ukuthi behlise ulaka, batshele ukuthi yonke lento le ibe yiphutha, ingane ibingaziyenzani ngesikhathi ibheka emuva. Wamane wathi uGumede, lalela-ke, khuluma wena nabo, nayo impepho shunqisa la, ubatshele wena. Angithi kulula? Angithi ucabanga ukuthi kulula ngaleyo ndlela? Ya, khuluma nabo wena. Wathi usuthini-ke manje? Wathi cha, ngizama ukuthi ngikukhombise ukuthi lento inzima ngendlela ocabanga ngayo wena. Hayi, wazama ukuncenga uNjinji kwanhlanga zumuka nomoya. Emva kwalapho uGumede umane waphinde wathatha enye iplastiki nje, wathatha nempepho wathi thatha lezi zinto lezi, le ufike nje uyishise endlini, wonke amaqiniso azophuma, uzophuma inqwaba yengunyuluka ezoba khona uma nje ushisa le mpepho le nalento le engizokunika yona ukuthi ivuvuzele ngaphezulu. Hayi nangampela-ke guys, uNjinji wakuthatha wahamba waya le koMagwaza nako. Uthe mefika nje koMagwaza wahlala phansi noMakhumalo, wamuxoxela yonke into eshiwo uGumede. uMakhumalo wawumuntu o-understand-ayo. Emva kwalapho-ke ubize unkosikazi wakhe uNokwanda, wathi akalethe lapho plastiki, bese-ke eyahamba-ke ngoba yena benoMakhumalo kuzomele bekhulume nabantu abaphansi. Guys, uhambile-ke guys uNokwanda, kwasala yena uMakhumalo benoNjinji. uNjinji-ke wathatha uplastiki wokuqala, hhayi waxhwiza umentshisi wavuthisa, yashunqa into endlini. Hayibo guys, wakhuluma-ke nabo bonke abantu bakoMagwaza, wababiza ngey'thakazelo zabo. Hhayi, emva kwalapho-ke washo ukuthi uzama ukucela ushwele kule zinto ezenziwe abantwana. Kuthe emva kwalapho uMakhumalo guys kwangathi udragekile ugirl, khanda laduma baba. Umbuzile-ke uNjinji ukuthi uright, Mbulazi uright? Wathi ikhanda lami liyasinda. Hayibo wathi yindaba. Hayibo guys, uMakhumalo waqala amadoda wakhe eqamagula uNtombo wathi eyi, ngoba umuntu cishe wamshada uNtanzi. Hayibo, wahlahla amehlo-ke manje uNjinji wathi Mbulazi, ukhuluma ngani manje? uNtanzi muphi? Usho uPablo? Usho uNqobizitha? Wathi yazi impela, hey, umuntu mesamncane ziningi izinto azenzayo, yazi phela, kodwa-ke manje vele angisamthandi. Kodwa kuqala umuntu cishe walingeka. Ngingasho nje ukuthi ngidoje i-bullet laphaya. Hayibo guys yeyi, washwaqa uNjinji. Yazi futhi ngoba uMakhumalo ubesazokhuluma okukhulu guys, qhamuka uNokwanda wathi baba, ngikhohliwe ukunikeza nale, nansi eningi. Eselethe impepho yangampela-ke manje wenza iphutha, wamnikeza lokhu okungeyona impepho, lokhu okukhipha iy'mfihlo zabantu. uNjinji wamane nje yena washisa kona, wamane waqala wacula-ke uMakhumalo, wakhipha ezakudala ebekade ethi nje impela iy'ndaba uyoza angene nazo egodini. Umethi-ke uMakhumalo sasisebancane guys, khombisa kona ukuthi lo mkhuba wawenza esakhona uMagwaza. Eyibo uMakhumalo.
So njengoba ngishilo nasekuqaleni, fingers crossed guys ukuthi le y'ngane lezi akube zakaMagwaza, ngoba uma kungenjalo kuyacaca ukuthi la mawele lawa kufanele ibe nobanele awakhe uNtanzi. Kodwa-ke asithembe ukuthi hhayi uMakhumalo waganga kona ukuganga, kodwa akubanga khona iy'ngane ezahlala ngaleso sikhathi. Cause uma kunjalo, yo guys, angena amanzi endlini kuzoba amabheketwane laphaya koMagwaza. Umndeni uzoxabana ububende impela. Naye uNjinji uhlezi emhlonipha uMbulasi, kodwa kuzophela inhlonipho. Kuzomane kuchitheke bugayiwe guys, mengase kuthiwa ngempela ufanele ibe nobanele iy'ngane zikaNtanzi. Hhayi angiphathi-ke kazama Nkosi yami esesemathandweni kangaka girl. Cause nanamhlanje guys ulethe ngisho isikhafutini emsebenzini, abantu bonke bekhona bebhekile bebuka. Ngisho uphinda umane wabamba ongenzansi wahluleka ukuzibamba, ebona isikhafutini lidlula ngakuyena siya laphaya kubanele. Umane wathi uzama, angithi wena abanele uthe singabe sisafihlana, hhayi bazoba strong-ke abantu. Wathi abantu bazongibulala. Kusho ubayinele wathi, hhayi wena ubumafavuke nje, ngiyazi ukuthi awukusaba ukufa wena, uzophinda ubuye futhi. Guys, wamane nje wadla ukudla-ke wathula phansi ubanele. Guys, yeyi, sizobona ngokulandelayo ukuthi le ndaba le esiphumile izophuma igcinephi. Kusakhona yini okunye kusazovela phezu kwalokhu uMakhumalo asekukhulumile. Ngapha-ke guys kodladla, bathe nje sebeqala nje bathi badla ukudla okupheke kamnandi isandla sikambali. Umndeni wonke usuhlangene, sekukhona nothando nokuxolelana, ukuthelelana amanzi. Kuhle nje manje konke lokhu kade kwenzeka emva kokuthi phela kudlule uNkosinathi emhlabeni, lokungazwani naye ubaba wakhe uNkosinathi elokhu efuna nje ukubanga udweshu, egxumeka iphambano emizini yabantu. Konke sekudlulile manje, water under the bridge. Bathe sebekhuleka-ke etafuleni bebonga ukudla, hhayi bo, bezwa nje ngosisi ekhala. Hayi bo, kwenzenjani manje? Mebethi kuqala iminathi buyile guys, gqoke iy'ngubo ezimnyama, uyakhala uthi kungani engatshelwanga ukuthi umyeni wakhe akasekho. Le ntombazane njalo guys iyona yahamba lapha emagcekeni akodladla yathi sithole indoda entsha. Manje-ke angazi njengoba isithi umyeni wayo ikhala kangaka ukuthi ikhalelani vele, noma mhlawumbe icabanga ukuthi uNkosinathi unamafa asezowazuza-ke manje ugirl, cause phela akasekho uNkosinathi emhlabeni. Shuthi uNkosinathi bembhale kuma-will vele zonke izinto ezobe zihlonyulwa uyena. Ngicathi ubheke lokho, hhayi ngoba nakhu ibuye ngokwenhliziyo emhlophe. But guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.